love, ndikuthanda kakhulu. My love, ndakuphiwa ngubawo. My love, ndiyazifela ngawe. My love, ndakuphiwa. Igama lami nguNonhlanhla wakwaMfeka, uMakamakoti. Namhlanje ngosuku olukhulu ekade ngalilinda empilweni yami. Ey'nganeni ezalwa yithina yena ungowokuqala esimshadisana. Iy'ngane sinazo ziningi kodwa lo mshado lo esiwukhipha namhlanje obhekene nathi ngoba uyindodakazi, uyena oyinkosazana la ekhaya. Uyahamba-ke namhlanje simisa kaShezi ngoba evumile yena simqoshi. Uyena ovumile wasikhombisa abakaShezi. Siyajabula-ke kakhulu, akaze sijabule kanjena ukuthi size sikhiphe ey'nganeni zethu esizalana. Lolu suku lukhulu asisoze salikhohlwa. Siyacela uNkulunkulu engathi nabanye kungaqhubeka kungabe kusama. Kuhle kumnandi ekhaya kudelile. Siyambonga uNkulunkulu ngoba konke sicela kuyena. Siyazi ukuphumelela nje uvela kuNkulunkulu, awukwazi ukuzenzela, ayikho into ephoqwayo. Siyabonga-ke kakhulu kubhizi, kuyajatshulwa, akekho umuntu obhocobele ngoba umshado lo uyisibusiso esivela kuNkulunkulu. Ngathi nasekhaya sekuxheliwe, Dali undibhekile nendende sezivisiwe. Nasekhaya boyafuya bathuzana kuzulula. Halala kumshado namhlanje. Igama ngomnqobi akanzama uNkantlasipho. Ngise namhlanje la kwakhe uzomkhelezela ukuthi bayoshada benomkakhe. Umfowethu mina ngithi angimhalalisele, ngimfisele okuhle nosuku labo ukuthi lihambe kahle namhlanje. Ngifisela nje okuhle umngani wami. Kade ayifisa lempilo, kade ayifisa nalendlela ukuthi ayihambe. Ngiyamjabulela nje kakhulu ngomthe angibe la ngivele siqothe ukuthi konke kuhamba kahle from my side as well. Ngimnika konke support ayidinga. Yeah. Siyamemaka namanje Nkosi yamakhosi ngaleso sikhathi kulesa abathalakho Nkosi yamakhosi, kepha okwenziwa namanje ungentando yakho Nkosi yamakhosi ngokusakho nothando lwakho. Siyakunxusa-ke Nkosi yamakhosi ukuthi nxa iphuma-ke Nkosi yamakhosi iy'ngcezu zakho ziphikelele Nkosi yamakhosi emhlanganisweni ovunywe ngokuqobo. Sicela Nkosi yamakhosi ube ududo lokuhamba kwakho, ebese Nkosi yamakhosi usala nathi.
ubaba uShezi. Namhlanje sihalalisela umntwana usimelwayo namhlanje sithi siyambongela kakhulu uNkulunkulu emphila amandla wakwazi ukwenza lo mcimbi wazi umcimbi. Siyacela-ke ukuthi konke sibangisane ngempumelelo khona. Siyabonga. I got this message for you, dear. I don't give my all. Siwelele siyavuma umakoti ngowethu siyavuma ngowethu ngempela siwelele siyavuma uzosifundisa ama-business plan siyavuma uzosithatha sinike umsebenzi siyavuma uzofunda thola i-masters siyavuma siwelele siyavuma umakoti ngowethu siyavuma ngowethu ngempela siyavuma Hey,
Sifike phela. Hawu, abantu ngalaphana la yini. Seyifikile ngapha. Sibunika lokuphumo. Sibunika lokuphumo. Siyakudumisa siya. Ufanelwe. Sibunika lokelo. Sibunika loke. Siyakudumisa. Ufanelwe. Sibunika lokelo. Sibunika loke. Siyakudumisa siya. Ufanelwe wena. Sibunika lokelo. Sibunika loke. Akasavuswana lo. Siyakudumisa siya. Anti, nto hambile. Ufanelwe. Thishe yami. Silele. Manje bese lapho emoshwana bavuka bafileyo usihlabelele sonke igameni likaJesu wayini asemshadweni asemoshwana. Sibunika lokuduma. Sibunika loke. Siyakudumisa siya. Ufanelwe wena. Sibunika lokelo. Sibunika loke. Siya. Ufanelwe. Ungubayede uNkulunkulu wethu. Asimbonanga njengawe uNkulunkulu wethu. Ngaphandle kwakho uNkulunkulu wethu akubanga khona lutho. Kwezi lapho uNkulunkulu wethu umhlaba awuzange wakwazi ukusekelwa. Ngaphandle kwezi lapho uNkulunkulu wethu ongcwele asibanga khona ngisho nakukhanya. uNkulunkulu wethu ongcwele ekuseni siyakubonga-ke Baba wethu onamandla egameni likaJesu Kristu. Umuhle Baba wethu ongcwele nansi uNkulunkulu wethu inkonzo yakho eyisibusiso esivela kuwe uNkulunkulu wethu onamandla. Siyabonga-ke uNkulunkulu wethu ukugcinwa nguwe nabantwana bakho uNkulunkulu wethu ongcwele bazohlanganiswa egameni lakho uNkulunkulu wethu ongcwele egameni likaJesu Kristu. Baba wethu ongcwele lenkonzo ine yakho ivela kuwe Baba wethu onamandla ikusise uyisekele ngezwi lakho egameni likaJesu Kristu. Baba wethu onamandla izibopho zonke Baba wethu ongcwele uziqaqe ezingafanele nakuba khona nakule ndawo egameni likaJesu. Sicela kuwe-ke uNkulunkulu wethu umsebenzi wonke uNkulunkulu wethu onamandla wenziwe ngokuhlakanipha nangokuqonda okuvela kuwe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Asibingelele bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngicela nje ngaloko ngoyisi isikhathi ngazokubhodiza uselayidini. Ngiyabingelela abafundisi abakhona egameni likaJesu abashumayeli umakhelwane isihlobo umndeni wonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Ngicela ukubona izandla nje. Sabawela izandla. Haleluya. Alazi umsebenzi umakoti khona indlela angena ngayo ngenzela ukuthi siqede nje la. Akubone behleli ngezandla. Ungathi ngihamba ngebhaloni. Oh.
Siyabonga kakhulu kodwa le enye sekuqala phakathi emkhonyana kuthiwa wabuhle emkhonyana wethu ngiyabona lapha inkoheni ngalesi statement. Ngizocela nje kafushane ukuphendula ubaba egameni likaJesu ukunika ithuba lakhe. Amen. Siyabonga abazalwane angibingelele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Phathi umshado namhlanje umfundisi ngisabela. Amen. Ngiqale Adams Mission. Cabanga ukuthi nangona lesingabona namhlanje siyazana ngalesi sibonane nakulezi ndawo zabo-Adams. Kafushane-ke bazalwane songile enkonzweni. Asike sivala amehlo. Baba wethu wethembekile uThixo ekhona manje ngalokhu sekhona. Uyidwala laphakade. Akwenzekanga lutho ngaphandle kwakho. Konke okusemhlabeni kudalwe ngezwi lakho. Uke washo encwadini yaGenesis chapter 1. Athi ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Nawe baba wadala nabantu abazobusa kulo mhlaba. Sikule nkonzo-ke namhlanje ayasiba ukwenza iminyaka yethu ukuba abantwana bakho bangene kuyona ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu uzephathe. Amen. Haleluya. Ngizocela nini njongane ngibhekane. Yeah. Hallelujah. Before sending them about what I like your smiles. Amen. It shows that you open your time. Amen. Ngakho-ke ngizofunda amavawusi-ke. Ngizocela mkhwenyana-ke nawe uzozwa nami ukuthi uyakuphi. Ngale sandla sika-left bamba imbali yakho sisi. Then ngesandla sika-right nibambane. Bese niyavula. Maqede bese ngismile. Amen. That shows ukuthi uthando lwethu. Amen. Ake sithobeke ngizocela abangakwazi ukusuma abasebe namadolo anzima bahlale phansi kodwa ngizocela ibandla lonke ukuhlonipha lomsebenzi lonke lisukume egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Hallelujah. Ngizoqala bazalwane-ke sithi isifundo sethu namhlanje silapha sihlangene phambi kukaNkulunkulu naphambi kwabantu ukuba sihlanganise lo mlisa nalo wesifazane ngokomshado. Ukushada kuyinto enkulu engcwele. Umsebenzi kaNkulunkulu ubonakalisa okunye okungcwele okukhona phakathi kukaKristu nebandla lakhe. Umsebenzi ohloniphekayo phakathi kwabantu bonke. Ngakho-ke akufanele ukuba umuntu angene kuko ngokungaqondi kahle akwenze kalwelana nje, kodwa makwenziwe ngokuhlonipha nangokuzinza nangokuthobeka nangokumesaba uNkulunkulu. Abashadayo bahlale njalo ngokuthandana babe nokuqotho okupheleleyo omunye komunye. Kaloku kuhlala ungcwele lapho babili sebeziphambi kwethu ukuba bahlanganiswe. Amen. Ngiyaniyala nina nobabili njengalokhu niyakubuza ngosuku oluzayo olesabekayo lokwahlulelwa. Mhla izimfihlo zezinhliziyo zonke ziyakudalulwa ngithi nxa nazi utho olungafimba ukuba nishadiswe ngokomthetho luvumeni manje. Yazini ngempela ukuthi uma ukuhlanganiswa kwabantu kungayi ngezwi likaNkulunkulu abahlanganiswanga kuye uNkulunkulu. Ukuthathana kwabo kuphambene nomthetho kaNkulunkulu. Ingabe khona ukwaziyo ongavikwa engashadiswa?
Angisibashaya izandla. Kweminye imizamo ukulandela. So uzomlandela mkhwenyana. Ngiyaqinisa ngithi akukho lutho engilwaziyo akukho lutho engilwaziyo olungangithiya mina Sipho Shezi ongathiya mina Sipho Shezi ukuba ngihlanganise noPrudence Mfeka ukuba ngihlanganise noPrudence Mfeka ngokomshado angimshayele izandla Mr. Shezi. Prudence, I'm coming to you. Yeah, thank you. Ngiyaqinisa ngithi akukho lutho engilwaziyo olungithiyayo mina Prudence Shezi Mfeka olungithiyayo mina Prudence Zinhle Mfeka ukuba ngishadise noSipho Shezi ukuba ngishadiswe noSipho Shezi ngokomthetho oyingcwele kaNkulunkulu. ngokomthetho oyingcwele kaNkulunkulu. Amen. Shayela izandla. Ubani onikela lo wesifazane ukuba ashadise nomlisana sicela vele ngaphambili. Ubaba kamakoti sicela vele ngaphambili oyena onikelayo naye ukuba ashadise uZinhle noSipho Shezi. Bakamfeka uyanikela indodakazi yakho ukuba ishadiswe noSipho Shezi osemthethweni. Yebo. Ngiyavuma, ngiyanikela. Amen. Thank you so much, Baba Siyabonga. May God bless you. Amen. Ayisibhalane kancane baba wethu unesawo siyabonga baba wethu namandla wonke. Siyabonga ngesipho zonke zokulondoloza kwakho nangesipho zonke zomusa wakho kakhulu kulesi sikhathi sokubonga nokumiswa kwalomshado kubantwana bakho bobabili egambeni kwesethu Jesu. Amen. Alright. No. Angilethe namaringi ngalaswako ngesethuza. Mr. Shezi, just look at your darling and keep on smiling. Don't look at me. Look at your darling. Thank you. It's nice to be here, Basalwane. Kumnandi ukubala. Amen. Baba Shezi, look at your sweetheart. Focus. Now is the time for you. You can smile as much as you can. Amen. Hallelujah. Look at her straight eye to eye. Amen. Baba ngicela ungilandele. Mina Sipho Shezi ngiyakuthabatha wena Zinhle Prudence Mfeka Zinhle Prudence Mfeka ukuba ube umkami ohlangene nami ohlangene nami ngokushada uthi ngiyethembisa ngenza isivumelwano phambi kwaNkulunkulu naphambi kwalabofakazi ukuba ngikuthande ngithembeke ube yindoda yakho ekholekileyo uphathe kahle ngibonge Thokozisa umthetho engcwele kaNkulunkulu. Size sahlukanise ukufa. Ake sipho bawushezi izandla. Ngiyabona babushezi inhliziyo isemafutheni iyantanda njengegwinya namhlanje. Amen. Hallelujah. Zinhle.
Mina Zinhle Prudence Mpeka. Mina Zinhle Prudence Mpeka. Ngiyakuthabatha wena Sipho Shezi. Ngiyakuthabatha wena Sipho Ukuba ube Shezi. umyeni wami. Ukuba ube umyeni wami. Ohlangene nami ngokushada. Ohlangene nami ngokushada. Futhi ngiyethembisa. Futhi ngiyethembisa. Ngenza isivumelwano phambi kaNkulunkulu. Ngenza isivumelwano phambi Naphambi kwalobufakazi. Naphambi kwalobufakazi. Ukuba ngikuthande. Ukuba ngikuthande. Ngethembeke. Ngethembeke. Ngibe umkakho okholekileyo. Ngibe umkakho okholekileyo. Ngikuphathe kahle. Ngikuphathe kahle. Ngikuphathe kahle. Ngikuphathe kahle. Ngikuphathe kahle. Ngikuphathe kahle. Amen. Ngikondle. Ngikondle. Ukuthokoza ngomthetho oyingcwele kaNkulunkulu. Ukuthokoza umthetho oyingcwele. Sizwe sahlukaniswe ukufa. Sizwe sahlukaniswe ukufa. Ayikufundisa izandla. Asifana bencane baba siyabonga nasi sivumelana sabantwana bakho ababili abangena kule nkonzo yokuhlangana ngomshado sebevumile bayithembisa ngosumunye nomonzo ngegameni kwesethu Jesu. Amen. Akade siqhubeke in the process. Into zongithola nayo bakushezi nawe Prudence mangiqeda ukufunda uzothi ngiyamthabatha wena Sipho Shezi ngiyamthabatha wesifazana uPrudence Zinhle Mpeka ukuba umkakho ohlangene naye ngokushada futhi uyithembisa wena isivumelwano phambi kaNkulunkulu naphambi kwelibandla. Ngiyamthabatha. Thank you. Wena Prudence Zinhle Mpeka uyamthabatha nowesilisa uSipho Shezi ubabe umyeni wakho ohlangene naye ngokushada futhi uyithembisa phambi kwelibandla naphambi kwalobufakazi ukuba umkakhe omthandayo. Ngiyamthabatha. Anibashayela izandla. Ngicela amaringi ngicela ukuba kuMpeka. Amen. Eze ngaphambili kuyaphoqa ngoba ngithola ukuthi noma ngabe ushada nemithakazi yakhe kodwa futhi umfundisi. Amen. Uyangiphoqa njengomfundisi oshadisayo ukuthi naye njengenceku kaNkulunkulu uba izobeka isibusiso kula maringi woza bakufeka sizobusisa la maringi abantwana bakho. Baba egameni Yesu waseNazaretha wena uThixo wadalisa umhlaba sikhulela phezu kwamarengi ayisibopho sothando sababili abashadwa namhlanje singelela kuwe Nkosi lesi sipho silela nje noma sikhona kungenxa yakho akekho omunye nomuntu ohleli umshado ngaphandle kwakho egameni likaJesu. Amen. Thank you. May God bless you. Mshezi ukhona amazwi engeke ngawasho mina njengomfundisi athi ngisho wena. Amen. Mina ngishade wena namhlanje but namba marengi sizocela usho lokhu okusenhliziyweni yakho ngesithanda sakho sithandayo usho uyifake usho lokhu wena enhliziyweni yakho sinikeza lelo thuba. Ngingabona indlela kuyindlela yakho umndeni la wenza ngayo. Amen. Fine.
Yakhe. Sayakhe. Okay, you can start. Very new channel. Isho something here. Isho kusehlezwe. Khuluma lo. Ithi namhlanje mina Sipho Shezi ezindla namhlanje ngithi ngizothembeka phambi kwakho sizobambisana kuwo konke cela sikwazi ukuthi siqhube umndeni kuye phambili yabona. It's up to you, Zinzi. Yo. I like this family. All of them are smiling, eh? Left. Mike. Namhlanje sekufike usuku lokuthi sifike emaphethelweni singene ngomshado wengcwele kaNkulunkulu. Ngiyathembisa abayeni bami bobathathu laba bala ngaphambili ukuthi ngiyabathanda. Ngiyathembisa myeni wami Shezi ukuthi ngizokunakekela, ngizothembeka kuwena, ngizokwakha umndeni wakaShezi nowakaHadebe. Ngiyathembisa ukuthi sizoqhubeka siwakhe umndeni sibambisane. Niyethembisa ukwenza konke kusemandleni enu ukuba kufezeke lo mshado zonke izinjongo zawo ezinhle nezingcwele phambi kaNkulunkulu na. Siyathembisa. Anibashayele izandla. Ngicela abaphelezeli babo base basibamela eduzane. Unombuza ngokuvakala ngibona. Alright. Nani ngizoshaya ngoba beshilo. Your duty ukuthi uma benama problems befisa ukudiscuss ama problems yini nokufakaza ukuthi unikhona eshada. Niyethembisa ukwenza konke okusemandleni enu ukuba ufezeke lo mshado izinjongo zonke zawo ezinhle nezingcwele phambi kaNkulunkulu na. Phendula nithi ziyethembisa. Anibashayela izandla. Ngiyabonga ngizelweni nabaphelezeli. Asibala nento. Thank you Lord. Siyabonga bakho lendawo. Qhubeka ngokusiqinisele konke umshado wekamela lenkosi yethu Jesu manje uzebhaka amen. Lethezi lenkosi lokuhlanganiswa uNkulunkulu. Akunokuhlukaniswa umuntu. Amen. Bangiphinde futhi. Lokho okuhlanganisele uNkulunkulu akunokuhlukaniswa umuntu. Ngiyafisa ukugcizelela lo ukuthi akakho umuntu wesithathu ofanele angene ehlukanisa umshado kaSipho noZinhle. Umshado
udaliwe uNkulunkulu akekho umuntu onelungelo lokwenza okuphambene nomshado. Amen. Ngicela ngeke uzosayina ngeqhala phambi kwesibusela amabili. Oh, sorry. What's up? Okay, vele sakusibabusisi. Siyabonga baba. Ukuthi umkhwela uzosisiza ngalokho but uthotshele lo msebenzi. Bakhona abanye befundisa abakhona ngaphandle kwabakudeka. Ngicela mangabe khona bese ngaphambili kwena sizothola isibusiso kulamari abantwana abakhona. Thank you. Let us raise our hands, sibeke izandla phezu kwamareni abo, izandla zabo sibakhulekele kwaba igama likaJesu. Basanendlebethu. Sikhona isibusiso lomshado. Usushilo ngesikhokhansi wena nokuhlukanisa. Akekho namandla okwahlukanisa. Siyabonga uNkulunkulu wethu namandla wonke. Sukela manje maqala impilo oyothokoza impilo yabo yonke. Impumelelo abamandla wonke konke injabulo ivela kuwe. Babona amandla thatha indawo noma ngena isitha baqhubele zona ngegama likaJesu Kristu waseNazareth. And bashaya izandla basabayi. Hallelujah. Angithinta-ke izinto zakhona lezi ey'thintwayo-ke lezi zikhala wewe sayina ngalana. Amen. Sicela nizosayina-ke izingane zakwethu. Okay. All right.
sooner about just few seconds and then it's all bantu namba yakho options siyabona. Njengoba uSipho Shezi noPhulezi Zinhle beka sebevumelene ngokushada uMncele bewuvumile lokuphanduka kwaNkulunkulu naphandu kolufakazi ethembisene ubabili sengisho ukuthi bayindoda umfazi banyamanye egameni likayise nelendodana elikaMncele bashayelene izandla bakhe. Wow. This is the moment you're seeing. Mr. Shezi. Mr. Shezi. That's good. Who made this in If you scared, you'll be happy. You don't cry. It's up to you. Zonke izipho ezinhle zivela kuwe. Naba-ke sebenyukule ndawo Thixo befeza umsebenzi. Phinde uqhubeka ngosibabusise kusona zonke izinto abazenzayo nesivumelane abazenzile. Babe nomqondo munye nokwazi kunye nokuhlakanipha kunye. Egameni lenkosi yethu Jesu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. You may be seated. Oh, before you sit down, go. This is your marriage certificate. I've got a question. Who must take this? then give me the reason. And I gave you the reason why you say you are good. Okay, right. Umthetho ke negunya nginikeze Home Affairs nebandla engiholayo. Nginikeza lesitifiketi ngaphansi komthetho wezomshado Act 1961 Act number 25 of 1961. This is a marriage certificate. Ngizocela ngithathe nababili oza cameraman. What's that cameraman? Okay, thank you very much. So then you shall advance. Ngithanda ukuniketha kakhulu mina ke bantu kade beshada namhlanje. Wathemba uShezi. Isitifiketi asulenzi ukuthanda. Ngazi noma nyangizwe. Isitifiketi asulenzi ukuthanda. Namhlanje kodwa sizobahlanganisa ngomthetho kaNkulunkulu oba wathanda neqala singabikho lesitifiketi. Bazoqhubeka nothando labo nasemzini wabo bethandana njalo. Amen. Ubashayela izandla. Asifihlale babuShezi lesitifiketi. Asifiki nje. Naye babuShezi ungasifiki lesitifiketi. Amen. Amen. Ngoba nyawazi umsebenzi nyawazi umthetho. Ngicabanga ukuthi ngawela kuhlanga ukuthi ngicabanga ukuthi sengathi sekutshekile. Siyabonga kakhulu abazalwane ukuhlonipha uNkulunkulu neprotocol yebandla yomfundisi. I am not able to do everything. Mina bengizoshadisa. Ngizothatha inkonzo ngiyibuyisele umfundisi ozoshumayela.
ngoba nginanenkolelo ethi ngokomthetho wohlelo lwemandla enkulona need ukuthi sirespecte abanye abaholi ngegama lenkosi yethu uJesu. Amen. So ibutho lengiyibizele sengiyifezile. Ngithanda ukuqinisekisa ukuthi uNkulunkulu uzonibusisa emshadweni wenu. Amen. Amen. Senizohlala phansi. Siyafisa ukuthi uMhlanga 50 years kulo mshado. Amen. Abantu kule nyanga sinonkosikazi wami sihlanganisa 43 years emshadweni. Amen. Ngaphandle nje ukuthi usilephe ngusilephe ngempama noma ngenze njani. Bakanawo ubhulukayo. Uma ngabe nobhulukayo uthi leshishini zoguga uphela bese eguga inyama ziyashintsha. Kodwa nje uyileyonto njengokuthathe eyiyona. Esazoshumayela umfundisi wenu ufisa ukugcizelela lento ukuthi emshadweni uyathandanwa. Amen. Ngifisa ukukhumbuza abantu nini ningena emshadweni namhlanje nabasazongena. Amen. Ningehlulwa izingane lezi basemgwaqeni nasemadrobheni ezihamba zichagene masezishade ngazishade ubaba. Noma mhlambe izalukazi zabelungu nekhehla lomlungu onke kubabone behlukana bafica bebambene nje. Amen. Thina sinake abantu abamnyama sinalenkinga yokuthi sibe kuvuka ubuntu. Amen. Hayi ngathi nami ngilanga ngiyazama nje ngithi ngizama ukukhipha unyawo ngithi ngibambe inapaya hayi senjalo. Amen. So ziyathi ukuthi lento seyifundiseke kuleli abantu abangena emshadweni ngithanda ngendlela abangalisayo. Number 3 ningumfaki. Babushes, mamushes, don't ever make any mistakes. Uxoxe ngezimfihlo zakho nezingababushes kwabanye abantu. Ukhona izinto zenu nobabili ezaziwa yinina nezixoxwa yinina ezingazixoxwa kwabanye abantu. Amen. Amen. Ngoba uma nike nenza lelo phutha umshado wenu uzoba weak. Thina ke nonkosikazi safundisana into eyodwa ukuthi i-cellphone ayifihlwa ihlala ihlezi nge-headboard. Ayinayo futhi i-pin code. Uma ngabe nayo i-pin code kufanele ayazi unkosikazi i-pin code yami. Nami kufanele ngiyazi i-pin code yami. Nase ngijabulela ke leyo. Sengizohlala phansi ithi iBhayibheli ngoba sefese umadoda athandana umngeni. Hallelujah. Umuntu wesifazane uyathandwa. You invest. If you go to Itala Bank, any bank, you go and deposit the money. Ulindele ukuthi le mali yebe nani? Ibe nzalo. Okay. So you deposited the love to your wife. Then we expecting ukuthi naye abuse back. Akhombe ukuthi ngempela udeposit uthando kuyena. So emshadweni umuntu nomuntu uya-investa ngomuntu. Bese kuyinzalo. Ngabo ile mazi enginikeza wona lokho ningeke ngingabusho. Bathele. Ngifisela umshado umuhle ihlale kahle. Please, if kukhona ungabona ngaso elilodwa. Amen. Please. Shezi ungabishi nje nekhaya ukuthi angisaboni kahle ozitha. Okay. Nosiphi ngokunjalo makhona ngaboni kahle angagijimi ayekhaya ayithi baba noma khona ngaboni kahle ngosipho. Sit down, discuss the matter. Then don't go to a bedroom. Listen, amacala. Masense bedroom. I bedroom akusiyona indawo yamacala. Indawo yokujabula.
Okay, siyezwana abantu abami. Indawo yokujabula ibedroom akusiyo indawo yamacala. If ukhona iproblem yakhona, sit down in the sitting room yenu, ni-discuss politely. Amen. Niyaqamba niyangale sekuyakuthanda bangale vele nihead. Okay. Right. Uma nibase inkuni ngale sivuthi inkuni. Siyezwana. Why I'm saying this? Imishado eminingi ifile ibulawa izona lezinto engikhuluma ngazo. Inemishado eminingi ebengilongiyenza. Omunye nje ngake ngawenza ngathi sengenze yonke into sengiyoprocess affairs. Afike into ngathi baba please ngicela ungaprocess umshado. Nginenkinga. Umbuzo wathi kumina ngase ngiprocessele futhi. Umbuzo wathi kumina why ungomisa umshado? Ilungisa ama problems. Ngoba ama problems ayalungisa bazalwane. Amen. Uma sikholela wona ukuthi uma kuvuka izinto emishadweni yethu sikwazi ukubira kuNkulunkulu, sikwazi ukubira kuma counseling, esisenze ama counseling siyezwana. Then bese ziyalunga zonke lezo zinto lezo. And ayilungile indoda enolaka. Amen. Ayilungile indoda engaboniswa noma engaxoxisani kahle nonkosikazi wayo. Ethi mina ngiyindoda ngishaya 5. And akalungile umuntu wesifazane emshadweni okuyena ozoba isitari ozobayinda indoda. Lezinto zonke manje emshadweni kubalulekile ukuthi niziqondisise kahle kube nokuzwana ekhaya. Amen. Babushezi uma ushezi ethi ukuphakama yehla uzothi ke masethe ukwehla ngoba wazi ukucisha umlilo ngokuthi akho upetrol nawe mamushezi ngokunjalo mewabona ukuba bephakama cool down bese ushade my breakfast emnandi mina nje mnandi ngoyazi kodwa baba lapha bekhona ungaboni kahle sikulungisa. Amen. Emshadweni kunjalo. Amen. Ningakhohlwa ukuqala edolo nithandaze. But ukuthandaza kukodwa awungeke kulungise lutho uma ningacommunicate nina nababili ngendlela enjani right. Siyezwana abazalwane. Imishado eminingi ifile ngenxa yokuthi abantu bangena emshadweni benenjongo ezithize bengamthandi umuntu omunye ufuna ethize komunye. Yalimali imishado ngaleso sizathu. Siyezwana. Thina sangena emshadweni nginsibenda la singenalutho sangena kahle namanje sisahleli. Uthi noma izinto zishintsha kwakuhle ekhaya kodwa ukhumbula ukuthi ngisuka kuphi background ithini. Ngeke ufe emshadweni ngenxa yezinto ezivukayo. Amen. Madoda athanda nomkeni libonke. Njengeyala kwenkosi. Bomama nithobe bobaba. NjengoSara wayelithi iBhayibheli njengoSara wayethi kwaAbraham ethi inkosi yami. Amen. Ngishana lamazwi. Sisazobe sibonana. Ngifisa umshado omuhle kuhlale kahle. Lalela ke ndodakazi ngoba umama wamuseduze. Uhambe uyobuza bethi wegogo lenza ngani uze ngihlale isikhathi esiyanga emshadweni. Amen. Namukeli umama wakhe khawuze manje nzengani uze ngihlale isikhathi esikanje nobaba. Amen. Nawe Shezi ubuyele elojeni endala ukuthi wenze ngani usihlale kanje emshadweni isikhathi eside kanje. Amen. Hallelujah. Angizoyikusabela nkonzo ngithi mina next week go to home affairs. Go to iLuxan from 16. Okay. Futhi bazokusheshisela zinto vele uyesokatshelwe impoza yakho. Ngeke babili bazise. Uvele ufike nje sokuphethelelo lokho ne-ID yakho kamkhwenyane. Awuziloku kuthiwa imali okukhulayo uzovele ungene counter number 7 7 noma 18 uthi ngizocela ngiprintelele finish class bese yaphuma incwadi yakho. Anibashayele izandla bese ngiyasokulula.
Siyabonga siphinde futhi sibashayele izandla. Shayele futhi izandla futhi naye. Amshayela yasuka. Yes. Ngishayele izandla nami ngasekhuluma isithombe kuthiwa ngishadisa. Nje mangila uyabona nje ngibona ntamba. Siyazi futhi uqondisi lo. Ngohlanganisa abantu ababili. Sabonga kakhulu bazethu. Ngizocela nje ukudala ithuba ngenxa yokuthi okunye bekufanele kwenze ngaphakathi. But ke ngiyacela ukuthi ukudedela Mrs H, yes. Ulady Pastor H Shezi egameni lika Jesu nje avele ukuze le nkonzo nje yala izulu siqede yonke. Yabona? Hallelujah. Amen. Siqede yonke nje inkonzo yokuthathu la etendeni lokuhlangana. Iyayizwa lo ngani bana ngizwa ibazalwane. Angani abakhona bangizwa ngadi. Okay. So ngiyacela ukudedela ulady Pastor H Shezi with the word of wisdom. Isemhlanga sengikhohlisa isizulu. We are Lady Pastor Shezi the word of wisdom. Let's give a round of applause. Ngiyabingelela emshadweni egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela umndeni wakaShezi, ngibingelele umndeni wakaMpheka, ngibingelele izihlobo zonke ezikhona kule ndawo egameni lika Jesu, abaphelezeli bangala nabangala egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Mina ngiMrs Shezi. Hallelujah. uMhlanga. Ngiyayizwa le. Hallelujah. Ngingomrs Shezi uMhlanga ngisuka eLovu. Hallelujah. Sine branch la Elovu. Phethu babuShezi kade khona la ebusisi indodakazi yakhe. Umkhwenyana ke kwaMhlanga. Kanti futhi ke uyindodana. Hallelujah yakaShezi. Hallelujah. Yazi intelento. Hallelujah. Sizokwakha ke bazalwane. Ukwakha kuqala kuthina, ukwakha kuqala uNkulunkulu. Umshado ngiyabingelela nobaba uMfeke egameni lika Jesu. Ngibingelele nomama uMfeke egameni lika Jesu waseNazaretha nezihlobo ezikhona la ngiyabingelela. Umshado bazalwane muhle. Hallelujah. Amen. Sathiwa ngizosho ngiyamazwi amnandi. Khuluma ngento engiyaziyo, umshado bazalwane muhle. Umshado uwuthando. Hallelujah. Uthando uqale kuNkulunkulu ebona indoda. Hallelujah. Eyenziwe uNkulunkulu. Ngoba phela uNkulunkulu wakhe umuntu. Mayeqala ukwakha umuntu uNkulunkulu uqale wakhe indoda.
indoda uNkulunkulu wayibona ihleli yodwa inesizungu ibe nokuyilusela inkomo. Haleluya. Ilusela nezimbuzi inesizungu kuyambidlela imgwava ambidlela nemjikijolo. Cathi aniyazi yena na abantu bamanje umjikijolo. Lokho kuvana ungathi ama-strawberry. uNkulunkulu wami wayibona indoda ukuthi bese isikhathi iyanwena. Haleluya. Kuyinqene indoda ilala ingadlile bese isikhathi ingayikwa kona lapho kuyodla. Haleluya. Ithelela ingakwazi ukuyodla into eyithandayo. uNkulunkulu wabona ukuthi hayi akukuhle ukuthi indoda ivuGenesis lokazalwane ngikhuluma ngawo uGenesis chapter 2 qala lapha ku verse 18. Haleluya. Ngizocela nje ukuthi ngiqale ngifunde khona nizo-understand into engikhuluma ngayo. Ukuthi umshado awuqali manje, awuqali ebantwini. Umshado sike sizwa abantu abaningi bethi mangabe ungawushadanga umshado wesiZulu nezwa abazalwane awushadile. Umshado awuqalanga ezulwini. Umshado waqala ezulwini. Umshado waqala uNkulunkulu lapha ensimini yase-Eden. Haleluya. Ngizocela nje sifunde, ngizocela ozongifundela nje uGenesis u2 aqale lapha ku verse 18. Akekho kwazi ukufunda sheshe. Noma ngikusho ngale ndlela engizosho ngayo. uGenesis u2 verse 18 uthi uJehova uNkulunkulu wathi akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa, ngiza kumenzela umsizi onjengaye. Haleluya. uNkulunkulu wabona kanjalo ukuthi akukuhle. uJehova wathi akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa, ngiza kumenzela umsizi onjengaye. Wena sisi wami ndodakazi yami ungumsizi. Haleluya. Wale ndoda. Haleluya. Uyomsiza la angakwazi ukuyisiza khona yena. Haleluya. Ukushada mina ngithi ngafundiswa kanje ngingakashadi ngiseyintombazane ngisazoya emshadweni. Kathiwa umshado awusukuye ku-ATM yokuyokhipha imali. Haleluya. Awukuthi nje inkosi yami abanye ngiyakhumbula nje kudala ngake ngizwe ethi umuntu inkosi yami mayehluphekile exakekile athi engathi ngavele nje unozibani banavela ayitholela umshado engazi ukuthi emshadweni yila ukutholwa khona izinto oyidingayo. Cha bazalwana njalo umshado usukuyokwakha yokwakhiwa yokwakha umuzi kuyosetshenzwa kuyofakwa ama-avaro lokwakha umuzi wakaShezi. Njengoba bathi uNkulunkulu akukuhle ukuthi indoda ibe yodwa idinga umsizi. Ubaba uyajabuliswa nje la yazi ukuthi ubaba angajabula nje mhlambe mangabe umfite engenawo umbhede mhlambe anawo ngisho iroom. Niyezwa abazalwane iyenzeka ukuthi uthothe indoda uyifita ayinawo ngisho umbhede ayinalutho ongolwayo. Uma ufika wena uyikoyithethisela ukuthi indaba ingabi nokuthi wena uyokwenza lokho ongekho ukuthi kube khona. Njengoba ikuthathile nje yathi mayibuza yathi ngingawakha umuzi nawe. Yakuqondisisa kahle yahlolisisa kahle ukuthi yakuthesta ngama-test amaningi. Angithi njalo ukuthi emantombazaneni ayekhona wathi mawubheka wabona hayi uzindla ngawo unkosikazi. Wawusuqela isicelo sokuthi singawakha nawo umuzi. Ngicela ukuthi sibambisane. Ngifuna unkosikazi wami, ngifuna ukuthi sakhe umuzi. So uzindlu uyokwakha kaShezi. Yeah. Haleluya. Uyokwakha umuzi. Akayini ukuyobheka izinto ezikhona nezingekho. Akayini ukuyokhathanisa izinto zeminye imishado mhlambe yobhuti bakhe sebeshade ngaphambili azobafika emzini mhlambe benezinto ezinhle maye seyofuna nayo ukuthi kwenziwe njengale ndlela okwenziwe njalo umakoti omdala. Mhlambe umakoti omncane kuyenzeka ukuthi unezinto eziningi mhlambe nowakho akanazo. Uzokwenza ukuthi lezi zinto ezifunwa uShezi zibe khona. Niyokwakha. Niyezwa ukuthi niyokumsiza.
la angakwazi ukuyibambela khona uzomsiza wena. La angakwazi ukubona khona ukuthi kunesidingo sokuthi kwenziwe, wena uzoveza umbono njengomama ukuthi yazi ngakuhle baba ukuthi senze kanje. Uma kukhona okuhle okungenzeka emshadweni wakho, akuzoblame ubaba, azoblame wena. Hallelujah. Uma kukhona lokho okungenzeki kahle esizini, yabo lokho okungekuhle emdlelweni uzobe uwena wenza ukuthi ungabi kuhle. Ngoba phela uyanqena ubaba. Babuyaneliswa nje mayidlalele la ahle khona uyajabula. Mayidlalele lapho ukuthi usofa ukho, uwena ofanele ubonta yazi usofa ukho. Futhi uwena owazi inhloko yasofa ufuna emzini wakho. Uma ngabe kunesakhiwo, uwena ophumela eminyango njengomama, uyobheka ukuthi yazi lesakhiwe la angisithanda. Kunganjani baba ukuthi sivele sibhidize ngala senze ngani? Ngoba wena uyokwenza njani? Uyokwakha. Hallelujah. uNkulunkulu oqale umshado. Lapha yena ku22 kuyena uGenesis uthana uJehova uNkulunkulu wakha owesifazane ngobambo abeluthathile kumuntu wamyisa kumuntu. Ngithemena umshado awona wabantu nje kodwa umshado uqale uNkulunkulu. Njikade ngibona la ubaba engena esizini. Haleluya, enza lenkonzo eyenziwa uNkulunkulu, umthetho kaNkulunkulu, umthetho ongcwele kaNkulunkulu, ukuthi umuntu wesifazane akayise endodeni kodwa khona ubaba. Haleluya, kufanele ahamba yonikeza ubhutisiphi. Ngegunya. Haleluya. Khona ubaba omyisile ofike wanikezwa. Haleluya, wanikezwa usisizini ukuthi usuzowakha naye ngokusemthethweni umuzi. Baningi bazalwana abantu abawakhile umuzi kodwa bewakhile ngongekho emthethweni. Abanye bawakha baze bawakhisisa bawudesigner kahle uNkulunkulu ekade engekho lapha. Okanye nesibusiso sabazali sikade singekho lapha. Bazakhela bona thayindoda isizwe ukuthi uthando liyaphela. Ayisiyaqala yamkhipha lo ngoba kanazisi analigunya lokuthi abizwe ngokuthi umama la. Even ngisho umndeni awukwazi ukuthi umama uShezi ngoba igunya kalinikwanga. Umuntu unikwa uNkulunkulu igunya lokuba uMrs nokuba ubaba kama kaNkulunkulu. So umshado awukwazi uhamba uNkulunkulu engekho. Uhambo lomshado nje lidinga uNkulunkulu. Uhambo lomshado alulula neze. Haleluya. Dinga umkhuleko usizini. Ubaba maka emsebenzini uyakhulekela. Akacelwa kwezinye iziningi izinto abantu abake betele kuzona kumshado. Ziningi indawo abantu abaya kuzona befuna umshado wabo ukuthi ulunge. Kodwa kwesinye isikhathi kuyenzeka ungalungi. Kodwa isiqiniseko sokulungisiseka komshado siNkulunkulu. Ngenxa yokuthi umshado uvela kuyena. Iziphi zomshado awukwazi ukuyilwela zona. Ziyamdinga uNkulunkulu. Ngeke ukwazi ukuwakha lo muzi uphelele uNkulunkulu engekho. Haleluya. Uyamdinga uNkulunkulu sizinhle emshadweni wakho ngoba uNkulunkulu owuphasisile kade uphasiswa nje nami ngofakazi say makuthiwa nje ngihlangana noMrs Shezi zothi ingabe ikhona. Hey Mrs Shezi ngempela ngisho ngihlangana nawe emgwaqweni anginawo amathandabuzo ukuthi ngithi ayibongo weMrs Shezi. Nawe futhi uvuma uzuyiphela ngoba vele ngempela ugunyaziwe. Ayikho le nto enzothi manje Mrs Shezi wabakhona oMrs bengemona oMrs. Hallelujah. Amen. Khona ngingathashe bashayayo ukuthi uNkulunkulu akekho la. Asikho isibusiso la. Asikho ngisho esababake omzali wami. Verse 23 wayesethi umuntu lo usayithambo lamathambama uyinyama yenyama yami. Uyakubizwa ngokuthi indodakazi ngokuba uthathwe endodeni indodakazi yakho. Wena babushisi
ithambo lamathambo akho le inyama yenyama yakho. Inyama ke inyama yakho awehluphi. Shothi umzimba wakho. Haleluya. Umzimba awukwazi ukuthi ene njengokuthi ithambo lamathambo akho wena uzonda isandla sakho. Awukwazi ukuthi emzimbeni wakho uthola ukuthi khona ingxenye nje yendawo oyihlukumezayo. Lokuhlukumeza kwakho usukuyihlukumeza wena ngoba lithizwe kakhulu kathi makushadiswa nje kade kushadwa abasebabili kodwa banjani sebenyamanye awumili uma uyodla isono sokuphinga uze wazi ukuthi awusindi wedwa njengoba uyinyama yenyama yakhe inyama yakho once wena wenza izinto ngale angazazi zona uyazi ukuthi nayo uyamenzisa leyo nto. Kusho iBhayibheli liyashiza ukuthi ohlangana nesiphingi unyamanye naso njengoba naye inyamanye nawe kusho ukuthi naye uyinyamanye na uyahlanganyela ngesono sakho wena osuke usenza ngale ngasese. Kusho ukuthi ubuhlungu obenzayo awubenzi wena kuyena uthi khona ezinye izinto ongazenza njengendoda engizenza kusibana ngifuna ukumnyala uzenza kuwena futhi izoshaya ishaye wena. Uma kubhidlika futhi izongabhidliki okazi sobe kubhidlika wena. Umuntu ozozwa ubuhlungu obukhulu wena ngoba uhluphani inyama yenyama yakho. Umuntu ozobonakala esehambe uyabhuzela esehambe ngathi uthi ubuhlala indoda mayihlukana nenkosikazi angikaze ngiyibone vele yabayinhle. Angikaze ngasho mhlawumbe ngiyazi nami ngakakini ukuthi ubani wahlukana nenkosikazi hibo have semuhle. Ngihlale ngibona nje isigqoka amabhruku angacacile igqoka izinto ezingacacile isigugile ngoba ihlupheni inyama yenyama yayo. Haleluya. Ushizwe bazalwane ngizama ukucacisa ngifunda lamazwi ukuthi umshado awukho ngaphandle kaNkulunkulu. Umshado uqalwe uNkulunkulu. Ukushadisa abantu kuqale uNkulunkulu. Haleluya. Umshado lo ekhuluma ngawo la. Owenziwa uNkulunkulu ewenza umuntu ethabatha ubhambo kumuntu oyindoda kusho ukuthi endodeni akha lo wesifazane ukuzabe ithambo lamathambo. Nangu phela uNkulunkulu eselithatha leli thambo la eselimise seqedula ulise endodeni njengoba kwabakadense. Mawusuyahlupha ke baboshezi zokuyihlupha wena. Ububi futhi nobuhlungu abuzoziwa ihlobo zakho avebelekelela ke ihlobo zethu okanye ifamily mhlambe la ngiyindingane ngiyalinganisa abazalwane ukuthi uthothi usizindle njengoba beshada khona abavele nje ongangenza kubumama kungenza kube osister banosisi othile bebevele nje bembona ukuthi ufanelene nawe. Yes. Thothi bayamhlupha ngasese mabevela bebe amaqini. Mabevela kuwena benze ngathi abamhluphi. Bevele ngazuthi uzinto ohluphayo. Indoda kuyenzeka phela ingaboni. Ibone kugcine kusebonakala. Thithi yazi lo nkosikazi womletha la ukuthi wena kufanele umsupporte ngaso sonke isikhathi. Wena kufanele ube ngakuyena ngaso sonke isikhathi. Noma ngazi ube kwesinye isikhathi uyamonta akenzi kahle kodwa phambi komndeni wena yenze ngathi wenza kahle. Nikhulume ngasese indaba yenu. Ngavumeli kade esho umfundisi ethi umuntu wesithatha kangena emshadweni. Bayangena. Bengena nalapho sibiza obashiyile.Thi mina ngimthanda kabi uThobo. Yabona nje mina uThobo uyena wakufanele. Ahluphe umntwana wakhe wena uzokuhlupha inyama yenyama. Fanele munye manje nibe munye ngempela. Thothi mangabe bethi mubi uthi shuthi nami mubi. Ngoba inyama yenyama yakho ithambo lamathambo akho. Lapha yana ke ku24 uthi ngalokho ke indoda iyakushiya uyise nonina inamathele kumkayo bayakuba nyamanye. Niyabona athi inkonzo yenziwe uNkulunkulu ekuqaleni. Mase siya lapha kumahubo amahubo 1
Ja amahubo ka-37 sewumshado lo bazalwane. Uthi yena uSolomon losho lamasho. Uthi uma uJehova engayakhi indlu basebenzela ize abayakhayo. Uma uJehova engalondolozi umuzi umlindi wawo ulindela ize. Lokade ngikusho uthi awukwazi ukwakha umuzi uNkulunkulu engekho. Anizokwazi sizinto ukuphumelela emzini wenu uma uNkulunkulu engekho. Njengoba kuyena eqaleni akuphinde futhi kube uyena phakathi nendawo, akuphinde kube uyena futhi nasekugcineni. Zonke izinto oyibonayo ukuthi azizinto ezomshado uyaNkulunkulu ngomkhuleko. uNkulunkulu ukuthi awuhlele umshado wenu. Kakhulukazi umama akhuleke kakhulu baba ubuya ngananje njengoba ngisho eqaleni ukuthi ubaba ubuya nqene nokucabanga. Kwesinye isikhathi ubuya nqene ubaba nokukhulekela umuzi wakhe. Kwesinye isikhathi ubaba ubuya nqene nanokuvala icamba zomuzi wakhe. Ngalala nje kuthe gembelesi ungavaliwe kwesinye isikhathi ke mayedla ke khona. Ziningi izinto ezingalahleki ingakho uNkulunkulu ebona ukuthi kuhle ukuthi umuntu angabi yedwa uyamdinga umsizi onjengayo. Inyama yakho le buntu wami ndodakazi yami umyeni wakho lo uyamthobela uyamhlonipha uyadla akudliwa mabhele lesi akiwa kothenga uKFC hlale ethengwe into kuyaphela mayethanda isitambu akasindi isitambu ayithanda isitambu bakushezi manje namhlanje ufuna amadumba akawathola amadumba azopheka unkosikazi yakhe avele imnandi indombolo nebuke eboyiliwe iphekwe unkosikazi nayizwa leyo futhi ave ithokoza ngikhuluma into engiyaziyo ubaba uShezi akafuna ukuphekelwa iy'ngane njengoba uMrs Shezi owami mina uShezi angimaziye lo kodwa owami uShezi nje akafuna ukuphekelwa iy'ngane ufuna ukudla kuphela uma ngabe efika ufuna ukuthi anakekelwe yimina futhi akafuna ukuwashelwa iy'ngane ngabawashela bonke kodwa uShezi ufuna ukuwashela unkosikazi wakhe. Thande umyeni wakho, thande unkosikazi wakho, thandanani nje nithokozisane ngomthetho ongcwele kaNkulunkulu. Amen. Siyabonga kakhulu amazwi umama Mrs Shezi egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu bazalwane. Into ezokwenzeka manje ngiyacela ukuthi bazophuma umakoti nomkhwenyana ney'mpelesi zakhe bese thina-ke okwamanje asivumelekile ukungena ngaphakathi ngaphandle kwami sobe okuzokwenzeka la. Ngicela ukubona izandla masizwana bazophuma umakoti nomkhwenyana nathi thina ikhulu esimphelezelayo abakhethiweyo sambe siyoshutha thina-ke esimenyiwe ngizobe sesiyasala la thina simenywanga sibiziwe. Yes, so ngiyacela nje ukuthi uzophakama umakoti ney'mpelesi baphume bayoshutha and then bese siceliwe njalo ukuthi sibe la khona nje okuzokwenzeka kuzokwenzeka la then mase bebuya-ke sizobe sesiyakwazi ukuthi singene ngaphakathi endlini. I'm
I found love in you. And I've learned to love me too. Never have I felt that I could be all that you see. It's like our hearts have intertwined into the perfect harmony. This is why I love you. Ooh, this is why I love you. Because you love me. You love me. This is why I love you. Ooh, this is why I love you. Because you love me. You love me. I found love in you. And no other love will do. Every moment that you smile chases all the pain away. Forever and a while, in my heart is where you'll stay. And this is why I love you. Ooh, this is why I love you. Because you love me. You love me. This is why I love you. Oh, this is why I love you. Because you love me. You love me. The stars have all aligned, and right now is the perfect time to say I love you, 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 I do. Namhlanje sishadisa umngani wethu, umngani wami uzinhle Mhleka oshadile kaShezi. Simfisela okuhle kodwa ukuthi umendo wakhe ube yimpumelelo. Konke abazobe bebenza babuShezi babambisane. Okumhlophe kodwa. Nice to be here. Hayi sambongela ubaba. Nonozinhle. Sibafisela okuhle going forward. Umngene baba lethu. Nasemama lena. Basi nje siyabafisela okuhle kakhulu. Ukuthi baqhubeke nje njalo nje kanje. That's why I love you.